udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Siyambonga-ke, siyamdumisa kakhulu uNkulunkulu wethu ngani nonke nikhona. Ngibona le nto iyangokugcwala phakathi ney'nsuku, phakathi ney'nsuku ngama-Sunday kungezona iy'nkonzo ey'nkulu. Siyabonga kakhulu-ke bonke abakhona abafikile, abasivakashele nabahlale befika. Umama ummukelile-ke nonke, ngeke ngisaya lapho, kodwa mangithobeke-ke ngibingelele ngendlela efanele abefundisi abakhona, ngoba kungenzeka ukuthi bakhona ngazi ukuthi baba uMthembu kuphela noma uMthembu kanti khona nabanye. Siyambingelela egameni lenkosi uJesu Kristu. Bingelele omama, obaba, intombi ney'nsizwa Sunday School, umphathi wohlelo nosishayela iy'nsimbi. Siyambonga-ke uNkulunkulu wethu kakhulu. Useshilo kumama wathi kade sanigcina, ngicabanga ukuthi sikhona okokuqala kule nyanga uMeyi njengoba isiphela nje esingekho zonke lezi nsuku. Ngicela ukuthi nginikeze i-program ngoba sajabula kakhulu, sathokoza kulaba abafikayo eMsinga, ePhomoroyi manje. Ngiyafisa, ngiyathanda ukuthi nifike uma isimo simvumela, ngoba phela niyazi akuhanjwa mahhala upetrol, isimo uma simvumela. Ngiyafisa nifike kakhulu enkonzweni zami emgqibelo, ngoba phela ngesonto asikwazi ukuvala la ekhaya bese ngiyahamba. Ngimangaleke ngibone amanye amabhrentshi evalile efika kuyisonto sikwenye indawo, mangathi kwenzeka kanjani. Kodwa-ke ngeke ngisho lutho. Kodwa ikhona lento ebuhlungu yokuthi afike umzalwane ethi uyavakasha afice ngesonto ivaliwe kuyi-Sunday. Isiphi isithombe sakhekayo? Ngakho-ke ngiyafisa ukuthi amabhrentshi ayeke ukuvakashelana ngama-Sunday, ngoba kunabantu siyibandla elikhulayo. Ngaphandle-ke uma umfundisi eshosho ukuthi akho umuntu ozayo, angazi kodwa ukuthi ubasho kanjani ukuthi akho umuntu ozayo, ngoba namanje nje laba abafikile, imindeni emibili ekhona la besingayazi ukuthi yeza, umndeni wakwaMncwabe nomndeni wakwaDlamini. So mawusuvalileke umnyango-ke, wathi uzwe kuthuba uzwanga usendaweni ethile, wahamba nebread wayakhona, benze njani abafikayo? Ngikhuluma-ke kanje ngoba ngikholwa ukuthi bazolalela inkonzo bese bayangizwa ukuthi ngithini. Kuhle ukubuza ngesinye isikhathi singavele sizenze izinto, kodwa ngemigqibelo ngilindele nje ukuthi abanamandla bafike la sikhona, njengoba savumelana. Ngisathi siye-Cape Town ngo-October, sengiyibekile imali yase-Cape Town. Abase-Cape Town mabeza la bathi bakhokha u-2,000 emunye etekisini, sokuthi bese kuba imali yomphako. Bangahlupheki bethi bayadla abantu abazibekela umphako, usulokhu kunyamathe wena ngoba imali ayikho iphelele etekisini. Nayibona leyo ndawo. So ukuthi uyayidinga nje imali engangomhlawumbe u-500 rand ngaphezulu ka-2,000, bese kuyayiwa-ke eCape Town. Kodwa ngazi-ke lapho kokuthi kovalwa izindlu ngoba ningabathi bakhona. Mayikomiswa kanjani ngeSunday? Angazi, ake sishiye kanjalo. Kodwa-ke angiqale ngokubonga ukuthi nafika Friday enkonzweni eyikhona la ekhaya. Isicelo sami ukuthi ningiphelezele nize. Nafika-ke nabona-ke kwenzeka okwakwenzeka. Kodwa-ke siyabonga ukuthi-ke uNkulunkulu wasisiza, wasigcina, wasilonda, wasibiyela kukho konke okwenzeka. Ngicabanga ukuthi akukho konakala. Sibonga uNkulunkulu-ke kakhulu, kodwa ngiyabonga ukuthi nafika nangey'nsuku zokuklina enicelwe ngazo, ngimcelile. uNkulunkulu anibusise kakhulu. Ngiyabonga nibeyibandla elilalelayo. Angivele ngibike
mhla ka-15 kuJune, 15 kuJune, Saturday, siya ehholo lase-Hammersdale, sihlangane ehholo eHammersdale. Siyamkholwa uNkulunkulu uzoba kanye nathi ngoba leya ndawo yase-Hammersdale dala yaprofethwa. Omunye umzalwane wakhuluma futhi khona la ngezinye zey'nkonzo ey'nkulu ukuthi babekhonza lapho bekhonza khona nomunye uzakwabo noma umngani wakhe, angisazi wabeka kanjani, kodwa ngesimo esasikhona ebandleni ababekhonza kulo basebedicide ukungayi, badicide ukuphuma. Umngani wakhe wasethi noma sihlale phansi ngcono siye kuleli bandla, angizokwasha amagama. Wathi-ke lo asithandaze kodwa ebusuku nangempela wabona umbono noma iphupho, kwasekuthiwa ngabe kungcono kube ngithandazela ukuthi uba wenze bandawule ibranch la eHammersdale. Angazi noma semphupho noma ngelinye ilanga wabona-ke kwakhiwa indlu enkulu yasentabeni, ibhizi yakhiwa. So-ke sikhumbuzene-ke lo mbono ey'nyangeni ezimbalwa ezedlule. Sasesihlela-ke naye ngoba kukho umfundisi laphaya, bakhona abazalwane, sahlela naye ngathi kathola ihholo, sahlela ukuthi kube nenkonzo, sibone ukuthi uNkulunkulu wenzani. So mhla ka-15-ke siya eHammersdale ehholo, bese kuthi mhla ka-22 June, 15 June lo engikhuluma ngayo, 22 which is 7 days later, siya kwamaphumulo ehholo. Siyabanye bayazi baya kwamaphumulo kwaNtuli, kodwa-ke si-arrange ihholo this time around ukuthi-ke siyokhonza khona 22 June. Ungene phakathi esikhaleni lokhu manje ngishiya ngithi ngizogcina ngakho ngizokukhohlwa. Angibonge ikhwaya ebecula la elingenagama no. Item engenagama, phela kuthiwa une-item yomculo. U-MC usho njalo. Besi-surprise la. Ngayo mama uyazi wena mama. Siya-surprise wayo. Kuthiwa i-item yomculo. Nami bengigijimela ngengqondo ngithi mina engabobani ngoba phela sekuzwakela ukuthi sengidluliwe ku-Sunday school, wakubona Sunday school. Kanti nina-ke siyabonga nicule kahle, nacula kamnandi. Ngiyayithanda le nto eyenzakalayo. Ya, ngiyayithanda. Umona omuhle. Umona omuhle ngiyawuthanda. Ngaqala ngimcela ukuthi ake ngicule ningafuni ukucula. Ngaqala ngisakhumbula mhlawumbe 2015 noma 16. Angifuni ukucula. Bavele bacula basebhamshela. Ngase ngiyabanika igama elikhulu baba entabeni ikhwaya. Nase niba nomona nami. Ngiyabonga ngiyajabula. Umono omuhle. Baze bangivusa. Nilele kanti ngicula kahle kanje. Kuphela nje into engizoyigcizelela-ke ubungcwele. Ngiyakucela ubungcwele ekuculeni kwenu. Ikhwaya kufanele ibe ngcwele. Uma uzizwa ukuthi awukho right, ungasukumi nabantu noma bupractice. uNkulunkulu ekukhumbuza isona esithize ungezi lapho uzodonsa ehlone phansi umkhumbi. Lihle impela ikhwaya, kodwa ngiyacela ngoba manje uma la phambi kwabantu kanti uNkulunkulu uyakubona uma nezinto uyofisa ukuthi ngaba usukumanga wami. Hayi angisabisi ngitshela nje iqiniso. Uyofisa hayi usela emhlabeni usufisa ngale kwethu ungasabuyi. So ngicela kumungcwele la singami ngokuthi besipractice. Uma kade upractice ekuseni ngesonto uNkulunkulu wakukhumbuza isono ungasasukuma nje. Xolise uma ukuthi unethuba lokuxolisa koza kwenu nani ningambheki kabi ongasasukumile ngoba kusho ukuthi muhle lo phambi kaNkulunkulu uzahlulele. Ngoba kusiza ukuzozenza ngcwele phambi kwabantu kanti uzosho esibokweni.
So ke leyo nto nje engiyicelayo asibe ngcwele kungabi ikhaya nje elinomali njani. Kungcono ngiyazi ngayikhuluma lento nangephasika amakhwaya ishintshana la andile impela yanda nje manje masekhona neyasemnambini ayaqhubeka. Maniqhubeka-ke nicula kahle ngoba intabeni ikhwaya ikhona ngizolinika igama lokuba ikhaya lezwi. Ikhaya lezwi inkulu phela, ikhaya lezwi likhulu kunentabeni, kodwa lizalwa intabeni ikhaya lezwi, angithi? Kodwa ilona elikhulu. Ama-members akhona angaphezu ka-6,600. Ngisayifihlile inamba ukuthi ithini njengamanje. Ngifuna ukuvumbuka no-7,000. So angifuni ukuba exact. Uma ngithe nje more than 6,600 kwanele, ngizwa ngelilanga ngithi seku-7,000. So-ke ngisathuleke ngoba ngizafika lapho. So-ke ikhwaya yasekhaya lezwi inkulu. Ake nenze kahle, ngizoninika lelo gama ngingakaniningi, ngizoninika ngisalilekisile. Angazi-ke noma khona abanye-ke abothi uma befika la bethi thina sibelonge entabeni, sicela ukucula siyikhaya lezwi. Angazi. Asidluleke July 5 kuya ku-7 inkonzo zethu zikaJulayi kusukela ngoLwesihlanu mhla ka-5 kuya kuSonto mhla ka-7. Ngomhla ka-20 kuJulayi ngomgqibelo ngizama ukufaka izinto zaSaturday ngiyawayeka amaSunday. Kodwa khona ngizowathinta nje ngenhloso yokuthi nibe nolwazi. 20 July 2024 angazi ngoba bengibuzile ingqondo yami nezinto eziningi sengikhohliwe ukuthi ibhulwa noma i-underbag. Ibhulwa noma i-underbag. Khona insizwa esicelile khona ufisa kukhulekelo umndeni wayo. Number 2 ibonga uNkulunkulu ukuthi igqoke ijazi. So ngomhla ka-20 kuJulayi siyakhona. Ngikholelwa ukuthi wonke umuntu othandayo umukelekile. Kodwa ngiyofisa-ke ngoba ngikhuluma la kuzwakala kwazi abantu abaningi ukuthi uma uthanda ukuya unamandla okuya ungitshele ngikunikeze inamba ufonele yena umuntu ohlelayo uzakwazi uku-arrange ithende lizokwazi ukusigcwalisa sonke. Mina sengoxoxa naye-ke angitshele uma abantu sebengaphekwa amandla akhe ngoba bamenywe mina bese ngiyamxhasa-ke ngendlela engimxhasa ngayo. Mhla ka-20 kuJulayi 2024 bese kithi-ke mhla ka-10 umgqibelo loyo and 11 which is Sundays sinembuselelo eNquthu branchini yaseNquthu 10 and 11. So kumhla ka-10-ke umgqibelo ngilindela abantu. Bese kuthi mhla ka-17 ku-August siya eNtabankulu Eastern Cape. Iseduze nje nomngcele ingase-Kokstad eNtabankulu. Sinenkonzo ngomgqibelo bese siyabuya eNtabankulu ngakusasa mhla ka-18 which is Sunday. So besivula i-branch eWillowfontein. So besivula i-branch eWillowfontein. Willowfontein ngicabanga ukuthi ngibuka kahle. Ngibuka kahle. eWillowfontein sivula i-branch mhla ka-18 August. So besibuye eNtabankulu. So kushuthi-ke solala endleleni bese siyakhona. Mhla ka-21 July kuya kuJulayi manje sivule enye i-branch eTaylor's Court eMaritzburg endaweni okuthiwa ise-Hashini. eHashini eMaritzburg. So eMaritzburg sesinama-branch amathathu. Ivulwa ngokusemthethweni-ke yaseMahashini siqala ngayo mhla ka-21 July bese iSunday futhi leyo bese kuthi mhla ka-18 August iSunday futhi leyo sivula yaseWillowfontein. Niyazi bezivula yaseDande ngesonto elidlule. So umsebenzi kaNkulunkulu uyakhula ama-branch angaphezu ka-17. Angizowasho exact number kodwa noma ngisho njalo nje ngokuqubuka sengiqubuka nenamba kude. Ngicabanga ukuthi lokho kuphela-ke okusemqoka njengamanje kufanele ngikusho engikholwa ukuthi kufanele kungasali. Khona bezosihlela bafuna ukuhamba bazihlele balungise ukuthi bamxhasa kanjani abahamba naye noma baxhasa kanjani
itekisi liya-arrange kwenzakalani, kufanele abazalwane abahlelane. Kungabikho umzalwane othanda ukuhamba bese ethi anginamali obefuna ukudathukela. Singayithathi leyo advantage ngoba ngelinye ilanga uzothola ukuthi naye lo onemoto akanayo imali, mhlawumbe uthembe ukuthi nini enizohamba, nini enizomsiza nimfakele upetrol. Mase kuba khona othi mina nginayo kodwa ngiyathanda ukuhamba, ngibona ngathi akufanele aze aqale nokusho ukuthi akanayo okuyathanda ukuhamba, ngoba vele uyabacindezela ukuthi babone ukuthi benze njani ukuze ahambe. Uyabazi abantu abafanele ukubatshela ukuthi ngiyathanda ukuhamba ngikwazi ukuhamba, hhayi abantu abahambayo batshele kanjalo ngethemba ngizwakala ukuthi ngizamthini. Uyabazi kufanele akhulume nabo ethi ngiyathanda ukuhamba, imali anginabo kodwa ngizobasho la, kodwa ngiyazi ukuthi wonke umuntu uyabazi abantu kufanele batshele kanjalo. Sizolungela kusenkonzweni, inkonzo yokushisa namhlanje sinempahla eziningi okufanele zishiswe. Siphazanyiswe ukwakhiwa kwale ndlu inwetshwa ngoba sihlale sishisela lapho kupake khona imoto. Emva kokuba isiphelile kwafanele sakhele yandawo yokushisa, isiphelile-ke yanele ilungile, nofefe lwakhona olwe-stainless steel selukhona, so kusho ukuthi-ke namhlanje inkonzo yokushisa. Sizoya ezwini lenkosi. What a mighty God we serve. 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 Kwangishile belifeni omusa namhlanje godola yena ucabanga ukuthi sigodola sona. Manje nomfundo kuyarekhoda musa zama uku-organize the fair. Uzoshonela ngeke sikwazi ukuyilinda. Ngiyacela ukuthi siyezwini lenkosi la namhlanje sizothola Exodus 23. Exodus 23. Sifunda kusukela ku verse 31 siya ku verse 33. Musifeni khona. Kusukela ku verse 31 kuya ku verse 33. Part 2 lo. Part 2. Kodwa isihloko sishintshile kancane. Part 1 wawuse eDandi, kuvula ibranch yakhona ngomhla ka-19 kuMeyi. Isihloko sakhona, itheme yayo leyo nkonzo ayithi umntwana kaNkulunkulu unemikhawulo. Umntwana kaNkulunkulu unemikhawulo. Namhlanje isihloko sithi ungaweqi umkhawulo. Ungaweqi umkhawulo, kodwa sifunda ivesi elifanayo. Ngiyacela uMkhulu sikhuleke. Baba olungileyo, Baba ongcwele, uNkulunkulu onomusa, siyazithoba phambi kobuso bakho. Siyacela Nkosi ukhulume phakathi kwethu ngomoya ongcwele. Siyabonga Nkosi ngabo bonke abazalwane obalethile namhlanje ukushilo Nkosi Jesu sahamba emhlabeni. UJohn chapter 6 verse 44
wathi akekho oza kuwe ngadonsiwe ubaba. Siyabonga Nkosi ukuthi ubadonsile okuthanda bebekhona namhlanje. Noma bevakashile, noma befikile behlale befika, kodwa kungenxa yokuthi wena Baba Jehova sebawuthi uthandile ukuthi bafike. Siyacela-ke Nkosi kungabikho noyedwa ozobuyela emuva isibusiso sakho engasiphethe. Ngoba unesizathu sokuthi kungani ubalethile namhlanje. Ngiyakhuleka Nkosi ukuthi ubabusise ubabiyele babe ngabalizwayo izwi lakho. Ngoba ushilo kuJohane chapter 8 verse 48 wathi ngeke usasahlulele kodwa yizwi olikhulumile kuthina elizosahlulela. Ngakho le nkonzo sisize Nkosi siyilalele. Ngiyala yonke imimoya yesitha evimba ukulalelwa kwezwi lakho. Ngiyacela Nkosi ukuba silalele silizwe. Wenze lokho wakwenzayo kuLidiya, wamenza waqaphela lokho kwakushunyelwa nguPawulu efikile. Nathi-ke Nkosi sisize silalele. Nami uqobo lwami ngihlale phansi ngilalele usebenzisa lo mzimba ukhuluma. Ngoba ushilo ukuthi le nzebo sinayo izitsheni zebumba. Moya kaNkulunkulu, moya ongcwele, moya kaBaba, moya kaJesu. Ngiyacela ukukhuluma usiphathele yona le nkonzo uJesu Kristu inkosi. Sizofunda Exodus 23 verse 31 kuya ku verse 33. From verse 1 from verse 31 kuya ku verse 33. Kufundeka-ke kanje. Ngiyakumisa imikhawulo yakho kusukela elwandle olubomvu kuze kufike elwandle lamaFilisti. Kusukela ehlane kuze kube semfuleni. Ukuba ngiyakunikela esandleni sakho abakhe kulelozwe. Wena ubaxoshe phambi kwakho. Awuyikwenza isivumelwano nabo nawo uNkulunkulu babo. Abayokuhlala ezweni lakini funa bakwenze ukuba wone kimi ngokuba uma ubakhonza onkulunkulu babo kuyakuba lugibe kuwe noma kuwe uNkulunkulu makabusise ukufunda kwezwi lakhe. Ngiyakhumbula ngakukhuluma eDandi ngingazi ukuthi ngikukhulumelani kodwa ngakusho ngathi leli zwi ngendlela elijule ngayo ungashunyelwa ngamonke amaSunday asele kuze kuphele unyaka. Ngangingazi ukuthi vele kuzothiwa kule Sunday angize kulona ngoba sikakayiqede imikhuleko kusekhona nemikhuleko esihamba nayo. So ngizolalela ukuthi uNkulunkulu uthini ngisonto nesonto njengoba ngihlale ngenza. Kodwa ke siza kupart 2 ke manje othi ungaweqi umkhawulo. Ake ngiphinde verse 32 no 33. Awuyikwenza isivumelwano nabo nawo uNkulunkulu babo. Verse 33. Abayokuhlala ezweni lakini ufuna bakwenze ukuba wone kimi ngokuba uma ubakhonza uNkulunkulu babo yokuba lugibe kuwena. Verse 32 uthi akufanele wenze isivumelwano noNkulunkulu babantu okufanele ubaxoshe empilweni yakho noma onkulunkulu bezinto okufanele uzixoshe empilweni yakho. Ngitheke mangibheka ngilalela ngathola ukuthi izindlela zokwenza isivumelwano zingaphezulu ka16 ngendlela eziningi ngayo zingaphezulu ka16 kodwa ngizobalola ezintathu engicabanga ukuthi sizogcina sifike kuzo ukuthi nini angazi. Indlela yokuqala yokwenza isivumelwano lokho esithi verbal agreement, isivumelwano ngomlomo, nivumelane nje nomuntu ngomlomo. Eyesibili ukuvumelana ngokushintshiselana, bargain agreement, ishintshiselane into noma izinto omunye abhagene bese kuvunyelwana ukuthi hayi mama nginika lokhu ngikakunika lokhu, that is bargaining. Indlela yesithathu ukuvumelana ngokwehlela ngezansi, compromise agreement. Ngoba ufuna kube nokuthula
noma ngoba ufuna impilo iqhubeke uvume nento ongafisi ukuvuma nayo, compromise agreement. Ngiyafisa nwabambe ngoba ngeshwa asizofika kuwona, sofika ngelinye ilanga engalazi elaziwe uNkulunkulu. Kodwa-ke sisakweleta ukubuya size kulezi vumelwano. Itheme yethu ithi ungaweqi umkhawulo, ngizolokhu ngikukhumbuza nje. Phindele futhi kuverse 31. Ngiyakumisa imikhawulo yakho kusukela elwandle olubomvu kuze kufike elwandle lamaFilisti, kusukela ehlane kuze kube semfuleni, ngokuba ngiyakunikela esandleni sakho abakhe kulelozwe, wena ubaxoshe phambi kwami. Kunezinto engifisa sizibuke la. uNkulunkulu la ebeka umkhawulo usho izinto ezokwenziwa uyena, abese sho izinto okufanele zenziwe wena, ngoba umkhawulo uthinta abantu ababili. Uthinta obekayo ubusuthinta okungafanele wena. Ngaba kona umkhawulo uma uzobeka umkhawulo kungekho kufanele angaweqi. So i-agreement yabantu ababili. Ngakho-ke uNkulunkulu la uthi zimbili izinto athi uzozenza. Angimphinde futhi uverse 31 ngoba ngifuna sihambisane, ijulile le nkonzo, kodwa-ke ngizoyincenga ngomoya kaNkulunkulu nangomusa wakhe si-understand. Ngiyakumisa imikhawulo. Ubani uzomisa umkhawulo? uNkulunkulu. Kusukela elwandle olubomvu kuze kufike elwandle lamaFilisti, kusukela ehlane kuze kube semfuleni. Number 2, into athi uzoyenza uNkulunkulu, ngiyakunikela esandleni sakho abakhe kulelozwe. Bese uyaqala umsebenzi wakho, wena wenze njani? Ubaxoshe. Le nto ke ngifuna sinakeke, kunezinto ezenziwa uNkulunkulu mayebe kumkhawulo, bese kuba nezinto okufanele zenziwe wena ukuze ungaweqi lo mkhawulo. Uma ke sifunda ke u31, 32 and 33 onke, angisoze wafunda manje. uNkulunkulu yena umisa umkhawulo. Number 2, uNkulunkulu uyanikela izitha zakho noma izinto noma whatever kufanele akunikele, abeselindela ukuthi wena uethe. Uthi ke uverse 31, 32 and 33 sengiyawusummarize. Wena ubaxoshe phambi kwakho. Number 2, ungabavumeli bahlale nawe. Number 3, ungasenzi isivumelwano nabo, funa babe lugibe kuwena. Zintathu izinto kufanele uziqaphele ezisho kulamavesi amathathu. uNkulunkulu umisa umkhawulo abesenikela esandleni sakho. Sisesekunikele esandleni, uNkulunkulu unamandla okwenza noma yini, kodwa akathandi ukukwenza yena njengoNkulunkulu wenzisa umuntu. Angiphindi. uNkulunkulu unamandla okwenza noma yini, kodwa akathandi ukwenza yena wenzisa umuntu. Masihlehla sibuka abantwana bakwaIsrayeli beseGibhithe begqilazekile, ubiza uMose, uthi Mose, ngikuzwile ukukhala kwabo, ngizwile imikhuleko yabo, ngehlile ukuba ngibakhiphe, kodwa futhi akasabakhiphi yena, usebenzisa uMose ukubakhipha. Kwenziwa yini? uNkulunkulu uyazi ukuthi singabantu. Number 2, siyesaba. Uma ngehla manje uNkulunkulu la manje ngamanje, ngiyazi ngekanele la endlini, kodwa futhi uyakwazi ukuyinciphisa abonakale ngesimo, nothi uNkulunkulu ukuqobo ngoba ngeke umbone uphile. Asithi uJesu ke manje ishintshi language yakhe. Abambonile oJohane umpostoli, uthi ngane lokumbona ngawe enyaweni zabo, ngoba kekho ngama mayisefikile. So isona sizathuke esidatha ngafuni ukwenza izinto, abesecasha ngomuntu enza izinto ecashe ngoMose ukuze kukhishwe abantwana bakwaIsrayeli eGibhithe, ngoba abantwana bakwaIsrayeli babengeke bakumele ukukhishwa uyena uqobo.
nabaseGibhithe babengeke bakumele ukuzobona yena bashaya wasebenzisa umuntu. Ingakho-ke ethi uNkulunkulu ngizomisa umkhawulo number 1. Number 2 bese nginikela esandleni sakho izitha zakho okufanele wena-ke manje ngoba sengibanikelile ngihlehle mina wena ozobaxosha. Uwena okufanele ungavumi bahlale la ngikubeke khona. Uwena okufanele ungenze isivumelwano nabo. Angazenzela lento uNkulunkulu kodwa ufuna wena ukwenze ingxenye okufanele yenze uwena. Ithemba nayizwa le ndaba. Umuntu uma egula uNkulunkulu usebenzisa umfundisi wakhe amkhulekele kodwa yena futhi omphilisayo. Ngoba makungehla yena ezokuphilisa kunokuthi uphile uzofa ngoba akekho bona uNkulunkulu aphile. Noma ungafanga-ke mayithumela uJesu indodana yakhe uzoshayeka phansi njengoba kwenzeka. Washayeka phansi umpostoli uJohane wamthinta ngesandla wamtshentha kasukume. NoDaniel kwenze kokufanayo. So akekho umbona kungenzeki lutho. Yingakho-ke sebenzisa abantu. Yingakho kufanele wena udlule kumuntu. Uma umuntu enza imisebenzi kaNkulunkulu dlula kuyena wazi ukuthi uNkulunkulu owenza leyo nto ukuthi uyangazi ukuthi ngeke ngithwale ukumbona engenzela yena qobo lwakhe. Right, so wena kunomsebenzi wokuxosha, unomsebenzi wokungavumi lento ihlale nawe, unomsebenzi wokungenza isivumelwano ufuna lento ibe ugibe. Ake ngibe more specific. Sinenkonzo yokushisa la. Awubheki iwardrobe yakho, ayikho into ohlezi nayo ongafanele uhlale nayo. uNkulunkulu ufuna uyixoshe, uNkulunkulu ufuna uyikhiphe lento esemzini wakho. Khona abantu engizothi baneshwa ngoba bantshontsha usimende bakha imizi yabo abasawazi ukuthi imuphi usimende. Usimende uyaxoka uhlangane nothenge kahle bese kuyaplastela noma kwakhiwa. Mhlawumbe ama-blocks uma ukhumbula yajama endaweni ethile wantshontsha ama-blocks uyazi ukuthi hayi mangidiliza la ngoba ngiwadilizile ngawantshontsha. Kodwa usimende enye into kodwa ekugcineni kwakho konke uNkulunkulu akayifuni lento engalungile ohlezi nayo. Hayi akayifuni. Ulindele ukuthi wena uyisuse njengoba athi kulaba abayixoshe ngoba kwakungabantu abayizitha. Bheka iwardrobe yakho ukhipha izinto ezingafuneki. Ngoba uNkulunkulu akazifuni. Uyakhala, uyathandaza, awuphendulo kanti awuphendulwa nje ngoba uhlezi nento ecasula uNkulunkulu. Ungabavumeli bahlale, musuyivumela leyo nto ukuthi ukhonze nayo. Abanye barobha ugesi ngaye endaweni enzima. Isona ukurobha ugesi ngoba uyaweba uyawuntshontsha. Akufanele urobha ugesi. Hamba uyoziveza ku-Eskom noma kwamasipala babuye bazolungisa bakukhokhise lento okufanele uyikhokhe. Bese kuba khona abantu abaneshwe elibuhlungu endaweni yonke ugesi urojiwe. Kufanele enze njalo lo muntu. Ngathi ufuna uye ezulwini. Uzohamba uyokhuluma wedwa. Bathi bafika bethu nonke. Bakujikela abantu bethi uhambe wosusa umasipala ehlalele wena ngathi uhlakaniphile. Kufanele wenze njalo. Ngathi ufuna ezulwini, mina ngizokutshela iqiniso ngeke uye ezulwini. Thatha impahla zakho, thatha umndeni wakho, uphuma uhambe endaweni erobha ugesi ngoba ufuna ukuya ezulwini. kuNkulunkulu siyafana sonke. Ngeke akuthethelele ngoba nakho uhlezi nabantu abawurobhile wena uyakhona usindisiwe noma ukhonza entabeni. Hayi ayisebenzi leyo. kuNkulunkulu siyafana sonke. Thutha uhambe ngoba ufuna ukuya ezulwini. Uthini uIsaya ebona uNkulunkulu? Uthi maye kimi engihlezi phakathi kwabantu abazindebe zabo zingcolile.
ngoba ukuhlala kwakho phakathi kwabantu abarobha ugesi ufana nabo. Into ezokusiza ukusuka uma uhambe uyothenga uyohlala la ugesi uzowukhokhela khona. Ngoba ukuhlala kwakho phakathi kwalabo bantu yikho ethi uNkulunkulu baxoshe. So awukwazi ukubaxosha bahlezi baningi barobha ugesi, xosheka wena ke phuma uhamba. Ukufuna ukuphila kusizana enjoy ugesi isikhathi esincane ushe esikhokweni ngunaphakade. Okubuhlungu bukhona usindisiwe ozenzana zonke ezinye izono urobha ugesi kuphela uyoshana ifebe neziphingi nababulali. Kanti uphila impilo engcwele fakaze enkonzweni ucula mhlambe yini leli gama labaleka uyi-intercessor uyinxusa mhlambe uyashumayela umfundisi ngoba phela vele njengoba ngila ku-YouTube baningi abantu abalalelayo gcine bela ku-225,000 i-viewership esilalele zonke lezi iy'nkolo. So kulalela noma ubani kodwa into engiyaziyo yodwa baxoshe. Ma ungakwazi ukubaxosha wena kufanele uxosheke uphume ngokufuna ukezulwini. Lithi ungabavumeli bahlale nawe ungasenzi isivumelwano nabo ufuna babe ulogibe kuwe. Yini ugibe? Ugibe into ekuphazamisayo. Mothi yahamba awunakile kanti mhlambe khona ucingo linqamulile oluthe luvele lukhube luwugibe usitholisuwa usho ucinga mhlambe izingane beyigange zibophele ngapha nangapha luncane libonakala yakhaphuzela yahamba endleleni vele ukhube kuwugibe leyo. Into ekuphazamisayo ekukholweni kwakho ungenzi isivumelwano. Mhlambe nihlezi nje nivumelene nomakhelwane ukuthi hayi njengoba ugesi singawukhokheli nje nawe usuthule lapho. Izwi uthi uNkulunkulu umesile imkhawulo. Ithi impilo yanamhlanje ungaweqi umkhawulo. Ngoba uNkulunkulu ufisa siphile le mpilo ayifunayo. Ngakho kufanele ungeqi la ethe ungafiki khona. Ngoba uma weqa njengoba beqa uAdam noEva kunje namhlanje ngoba beqa umkhawulo. Bangakanani wena bazo-affecteka ngokweqa kwakho umkhawulo? Ingane zakho, umndeni wakho, ihlobo zakho, you name them. Kodwa khona abantu abazohlukumezeka ngenxa yokuthi wena weqa umkhawulo. Asiweqi umkhawulo bebe uNkulunkulu. Ake sibukisiseke okwenziwa uNkulunkulu. Bengikuthinta nje lokhu okuthathu. uNkulunkulu alindele ukwenza. Asikakakhulumi ngokumisa kwakhe imikhawulo. Yikho ngithe angazi ukuthi sofika nini lezi imvumelwano ngithe ziwu-16 more than 16 ngase ngibalule izintathu. Usiyabona ukuthi mangithi singashumayela ngaleli izwi kuphela ngaphela unyaka kholokoqo ngoba vele amaviki enyangeni awu-52 ukuthi kunamasende yawu-52 already unyaka uphakathi asephumukile. So nje ngingashulumeleka kalula kabi phela unyaka kukhulunywa into eyodwa kodwa ngendlela ezihlukene uNkulunkulu esebenza phakathi kwethu. Asibukeke okokuqala uNkulunkulu enza imikhawulo. Mawufunda izenzo chapter 17 verse 26 to 27 wazenza izizwe zonke ngagazi linye ukuba zakhe ebusweni bonke bomhlaba. Wamisa izikhathi ezinqunyiweyo nemikhawulo yokuhlala kwazo. Yezwa-ke uNkulunkulu akaqalanga lapho umisa imikhawulo. Kahle kahle ziningi izinto amise kuzo umkhawulo. Ngithathe ngele ngoba kufuna ukuthi icace kahle. Wenza izizwe zonke ngagazi linye. Kwenziwa yini enza izizwe zonke ngagazi linye? Ngoba umphefumulo wakhe uwodwa. Umlungu endiyeni, umChina, umuntu omnyama wase-Afrika. So igazi lilodwa ngoba umphefumulo Leviticus 17 verse 11 and 14 uthi umphefumulo wento ephilayo uhlala egazini. So igazi lethu liyafana. Yingakho makunikelwa ngegazi alibhali ukuthi lo mlungu noma lo muntu omnyama.
mhlawumbe usibukela phansi nje umlungu nje abantu abamnyama wagula wafaka igazi lomuntu omnyama. Nawe mhlawumbe uyamzonda umlungu okurong lokho phambi kaNkulunkulu, mhlawumbe emzimbeni wakho kugijima igazi lomlungu. So walenza uNkulunkulu igazi lafana. Sho njalo Izenzo 17 verse 26. Izizwe zase zakhe ebusweni bomhlaba, wamisa izikhathi ezinqunyiweyo nemikhawulo yokuhlala kwaso. Asihlali noma kanjani nemikhawulo. uNkulunkulu mayebekile imikhawulo, ngeke ngidabukeke ngalabo abantu. Umuntu omnyama ashade nani nomlungu. uNkulunkulu uzidalile wasihlukanisa wayesebeka imikhawulo. Izingane eziqhamuka lapho zinjani? Yazibona lezi ngane udalela inkingi. Kwakhiwa isizwe uNkulunkulu angazange sakhe. Hayi, angangena. Ngathi ngigcina kuthiwa ngiyalivala izulu. Khona ingane engiyibone la. Angizoyisho indawo mhlawumbe niyayazi. Imnyama isencane sithe ukukhulakhula. Inwele zilele bakithi ubona indiya liphelele. Kodwa ihlala nabantu. Inkinga lengane ezokhula yenze. Ngoba kungenzeka ukuthi abazali abanawo amandla okwenza yofunda ezikoleni zabelungu. Mayisikhulile ifuna umsebenzi, hlangana nendiya elinye elikhuluma isingisi ingane ayisazi isingisi. Kodwa babona indiya liphelele inwele zilele ikhala cijile. Iphila impilo lengane abantu adalela inkinga. Ngenxa yokuhluleka kwabazali ukuzibamba beqe imikhawulo sekuafekthela lengane noma nezinye eziningi. Bekuyoba kuhle ukube yathatha ufunda kulezi izikole ezimultiracial okungenani ifunda isingisi. Mhlambe nayo izothi mayikhulu isibhekile sizibone ibisishintsha nesibongo. Ngazi isebenzisa siphi esizofitha isimo sayo ukuze ingacwaseki. Inkinga ezenziwa yithina ngokweqa imikhawulo. Ungaweqi umkhawulo uNkulunkulu akubekele wona ngoba khona abantu abazolimala abazoaffecteka. Uyajabula wena injabulo yakho. Lithikelelizwe uNkulunkulu udala izizwe zonke ngagazi linye kuba zakhe ebusweni bomhlaba. Wamisa imikhawulo wamisa izikhathi ezinqunyiwe nemikhawulo yokuhlala kwazo. Verse 27. Ukuze zifune uNkulunkulu ingabe zingamuzwa zimfumane ingani kakude kulona loyo kithi na. So uNkulunkulu sihlukanisile. Wasinika imali engafani. Wasibekela imikhawulo siyizizwe emhlabeni for one reason only, to seek God. So that verse 27. Ngimphinde. Ukuze lezi zizwe zifuna uNkulunkulu ingabe zingamuzwa zimfumane inganaka kude kulona lona. So that is the only reason uNkulunkulu esidalile sangafani ufuna simfune. Njengoba ke singabantu abamnyama sonke siyamfuna uNkulunkulu ngoba usidale sana lekhala esina ngoba sifuna uNkulunkulu. Noma uyamhleka uNkulunkulu, uyamhlaza uNkulunkulu, sebenzisa ucream wena. Uthiwa kudalela nje uxhuma inwele wena. Uthiwa kunikelana inwele emfushane. Kanti ukunikele lento ukuthi umfune, uzomfuna kanjani usuzishintshile ngoba ngeke akuzwe. Isaiah 59 verse 1 and 2. Sandla sikaJehova sifinyeziwe ukusindisa nendlebe yakhe ayinzima ukuzwa. Kodwa ububi bethu obusahlukanisa noNkulunkulu. Lezi zinto esizenzayo sicabanga ziyasijabulisa. Izona ezidala ukuthi uma umfuna uNkulunkulu ngamtholi. Ngoba weqe umkhawulo. Imikhawulo uNkulunkulu uyibekele ukuthi simfune. Hayi okuyi. Lisho njalo lelizwe. Akukho okunye. Hayi ngoba ufuna ubandlululo, hayi ngoba ufuna iapartheid, omunye abukele esinye isizwe phansi ngoba engesinye yena cha. Ufuna lezi zizwe zimfune ngoba akakude kulona loyo. Mawufunda Isaiah 55 verse 6 ukhuluma ngokufuna manje. Uthi
mfuneni uJehova esenokutholwa nimbize seseduze ngoba akakude nawe. Asimfuneni uNkulunkulu. Ngimnyama nje ngingena umlungu noma iNdiya noma yini ukufuna ngimfune. Isizathu sizathi leso. Naye umlungu ufuna mfune. Noma ubani omdalile ufuna sifune yena. Ngoba ezulwini siyafana bekha abamnyama nabelungu. Uzobathola esihogweni. Kusho njalo umkhizi wathathwa ufaka esihogweni okuya wezemhlabeni. Segodukile kwahamba nomphela. Uthe esihogweni uyakwazi ukubona umlungu lo umuntu omnyama lo. Kodwa ezulwini abantu bayafana bonke bagqoke ezimhlophe. Kuyajatshulwa kumnandi. So la emhlabeni sibekwe ngasinikwa amakhalas angafani ukuze sifune uNkulunkulu. Ngakho ke mfuna uJehova senokuthola umbizo seseduze. Verse 7. Omubi makashiye indlela yakhe nomuntu owenza ukubi ashiye incabango yakhe. Abuyele kuJehova ukuze abe nomusa kuye. Yebo abuyele uNkulunkulu wethu ngokubuye okwenza ukuthethelela kube kukhulu. Asibuyeleni kuJehova. Asibuyeleni kuNkulunkulu. Wasinika indlela yokubuyela kuye ngoJesu Kristu eyinkosi yethu. Angiliyeke leli phuzu ziningi izinto esingazisho. Siye iphuzwini lesibili lezinto ezenziwa uNkulunkulu. Ukunikela izitha esandleni sakho. Ukunikela. Ziningi izitha zomuntu. Kodwa futhi ekukholweni asisho ukuthi sinezitha. Sithi thina isitha sethu Sathane ukuthi usebenzisa umuntu. So siyadlula kumuntu ngoba sibambene nenyama negazi. Kodwa sibambene nembuso namandla obumnyama semkhathini ababusi bezwe abakulomkhathi. Abase-Efesu 6 lapho from verse 12 and 13. So siyadlula kumuntu ngoba sibambene naye. Whilst uSathane esebenzisa umuntu. Kodwa ngifuna ukukhuluma ngesitha esinjalo esiwumuntu. Futhi ngifuna ukukhuluma ngesitha esi-obvious esiwuSathane. Ngake ngaba kwezinye inkonzo ngimenyiwe. Angazi ngiba sakwenzani ngoba ukuthi manje ngapha ngisamenywa. uNkulunkulu usanginika lo msebenzi anginika wona. Mangimenyiwe ngoba kusofanele mina ngishumayele so angisabuzwa lokho. Asuke umuntu athi ubingelela izitha zikaSathane. Ngiphatha kabi le. Bingelela izitha zikaSathane. Kuzwakala kahle kukho wrong. Ku-wrong. Ngathi vele sizitha zikaSathane. But why kuzophakanyiswa uSathane bandleni? Yini ngathiwa ngibingelela abantwana bakaNkulunkulu? Why uzofaka igama likaSathane la? Kwakungihlupha kungikhathaza. Yebo ngisitha sikaSathane kodwa akazuphatha igama lakhe la. Kungafanele uzophakanyiswa nje ngasizathu sini. Angidluleke la. Bazothi ngiyagxeka abanye angigxeki. Ezinye izinto ufuna ukuzilalela uzizwe nje yabona ke lento ayikulungile. Wayethi ngisitha kaSathane ngifuna ukuzwa ngaso. Mina ngumntwana kaNkulunkulu. Mhlawumbe uyathanda ukuba isitha sikaSathane. Ugadeke ngokuzogada kakhulu agcine iqhumbe phansi. Isitha esikhulu somuntu sikuye uvalo. Isitha nje esikhulu somuntu uvalo. Sizolichaza uluso. Ziningi izitha esingakhuluma ngazo, ulaka, uhleba, iziningi esingakhuluma ngazo. Kodwa uvalo, ngoba uvalo awulwenzi. Lokho okunye okuningi esengikuthintile isono uyabona ukwenze. Uvalo okwazi uvela usuku ukuthi ngisawukwenza uvalo. Ngisawukwenza ukwethuka. Cha. Kodwa isona sitha sakho esikhulu. Ngoba uma unovalo ngeke ungene ezulwini. Yashuba. Awuthi uvala lisona isono ozothi uphume uyosenza njengokuphuma uyophinga noma uyokwenzani. Cha. Kodwa isitha sakho esikhulu uvalo. Mawufunda maHubo 34 verse 4 lithi izwi lenkosi
ngamfuna uJehova wangiphendula, wangikhulula kulo lonke uvalo lwami. Ngoba baningi abantu babanjwe ovalweni lwabo. Mawungakhululiwe ovalweni lwakho senkingeni. Mawufuna ukuzitest ukuthi uvalo lwakho lingakanani. Leyo imagine ngene umuntu ekhaya ezokudubula ukuthi ngeke ulwe yini ngoba usaba ukufa. Uvalo lo. And mawusaba ukufa, iqiniso lithi awuphelele phambi kaNkulunkulu. Hayi awuphelele ikusaba ukufa. Umuntu ophelele akakusaba ukufa. Uthi umpostoli Paul, ngingathanda ukuba ngife ngimuke kulelizwe ngiyoba noKristu, kodwa ngenxa yenu kulungileke ngihlale enyameni. Kodwa ngale kwalokho ngifuna ukuhamba ngekhaya ngiyophumula. I'm saying exactly the same words. Ngifisa ukuhamba ngiyophumula ekhaya, kodwa ngenxa yenu ngoba uNkulunkulu ngibekile ukuthi nginikhulise kumoya kulungileke ngihlale, kodwa khona ngisathanda. Sekukhuluma ngama ngikhuluma ngoPaul. Seqiniso la ngisathanda. Ngoba ngazi okuzokwenzeka kusasa. Kungenxa yemkhuleko yenu ukuthi ngimile. Angazi umsathane uzogcina eyiwinile lempi yokulwa nami. So sengathi ngahamba manje ngizwa kumnandi ngiyophumula ekhaya. Anginalo uvalo. So mawunovalo usaba ukufa, then there is a problem. Mfuna uJehova njengombhalo weHubo number 34, chapter 34, uthi ngamfuna uJehova wangiphendula bese ngikhulula kulo lonke uvalo lwami. Uvalo lunesijeziso. Uvalo. Kumbuthi ngithe uvalo akusona isono ngoba wona ngeke uphume ukuthi ngisawenza uvalo. Kodwa lunjani? Lunesijeziso. uNkulunkulu ufuna ukukukhulula uvalweni lwakho. Luphume luphela uliqoshe, ungahlali nalo, ungenze isivumelwano futhi nalo. Uvalo into enzima kabi. Ngelinye ilanga ngicela uMathewu 18, if I'm not mistaken, ngisakhumbula. Abafundi mabehlezi babona uJesu uhamba phezulu kolwandle. Bacabanga ukuthi isipoku yabatshela mina ningesabi. Petro ngokuphapha kwakhe, Nkosi isho nami ngihambe phezulu kolwandle, ngiyamthanda kodwa uPetro. Ngoba kube wayengakhulumi nezinto engaba sizizwa uJesu emphendule ekhuluma. Uthi Nkosi isho nami ngihambe. Ukuthini? Ufuna ukwenza izwi lakhe, uyazi ngeke ahambe ngamandla. But once washo wathi hamba uzohamba. Wathi uJesu hamba. Wehle emkhunjini uPetro. Wanyathela kabili kathathu. Wase kuheleza umoya. Ngithi emkhunjini khona lokhu kuvikele ukuthiza umoya uwuze. Bezoshaya umoya. Mayishaya umoya lafika uvalo. Lathi nke waqala ushona phansi. Uvalo isithe esikhulu somuntu. Uvalo isithe esikhulu somzalwane. Mawubuka laba bafana ngiyabathanda ngihlale ngibaquote abangani bakaDaniel. Mayethu neBukhadinezari isithando sesiphinde kaningi bathi asinandaba ngoba uvalo abanalo. Bathi noma siphinda kangaki thina siyazi ukuthi ngeke siguqele sikhonze. uNkulunkulu wethu uzosindisa noma ngabe akasindisike, but we are not going to bow. Uvalo banjani abanalo. Wena mawubekela umlilo la ungenze njani? Twakhetha phakathi komlilo. Mawungena kulo mlilo uzoqalusha emva kokusho ufuye ezulwini. Uma ungangeni kulo mlilo khona lo sikhopho kulindile. Ungenze njani? Baningi abangahoka bathi sivuma isono sokungangena emlilweni. Kanti wona esazi awukho umnikelo ngesono. So ukwesaba kunesijeziso. 1 John chapter 4 verse 18 uthi akukho ukwesaba othandweni, kepha uthando olupheleleyo luyaxosha ukwesaba. Uthando olupheleleyo luthanda uNkulunkulu. Ngoba uNkulunkulu luthando,
akukho ukwesaba othandweni. Abantu abasabayo ngoba bamthanda uNkulunkulu. Kuhlaza nje kunjalo, akuzwakali kahle kodwa kuyiqiniso. Ngiyengitshelela abantu abanenkinga yokuhleba. Ongisize mfundisi mina ngazi nje bayathanda abantu uzokhuluma kimi ngamagama abantu. Bese mina ngisaba, nanto lolu valo seliyangena. Ngisaba ukumkhuza. Bese vele ngimtshela bluntly, ngithi yazi inkinga yakho yini ukuthi awumsaba uNkulunkulu. Umuntu ohlebayo akamsaba uNkulunkulu, maye umzalwane. Usaba ukutshela abantu ukuthi musungihlebisa, akamsaba namandla okuphonsa esikhogweni. Matthew 10:28 uthi uJesu ngizokukhombisa ukufanele mesaba. Mesabeni loyo othi sebulela benamandla. Ngoba umuntu angakubulala amandla eqeda ukubulala kubaleke sesaba ukuboshwa. Kodwa khona lothi angakubulala aphinda akuthathe akufake esikhogweni. That is the only one that we should fear. Uye kwangusaba bonke abantu ngeke bakwenzele lutho. Umuntu akanalo izulu, umuntu akanaso isihogo. Banye besaba befundisi babo. Basaba amalungu ebandla. Hayi, silungile ungangikhipha nje siye kodwa lelikude angifuni ukuhlangana nabazalwane. Leli iso laNkulunkulu elikubukayo ke. Abantu basaba abantu. Abamsaba uNkulunkulu. Yilolo livalo olesijeziso. Uthi kuverse 18 akukho ukwesaba othandweni, kepha uthando olupheleleyo liyaxosha ukwesaba. Ngokuba ukwesaba kunesijeziso nowesabayo akaphelele othandweni. Nanso-ke lona ibuhlungu ukuthi ukwesaba ngeke uhambe ukwenza kusona isono uzohamba uyosenza, kodwa uzolahlwa esikhogweni ulahlelwe ukuthi isaba. Isitha-ke somuntu esikhulu leso, isitha esithatha esifaka umuntu esikhogweni kodwa ebengazange akhomithe isono. Isitha esinzima kabi. Kodwa uma uwe 34 athi uNkulunkulu ngakhala kuye wangikhulula kuluvalo lwami. Kwangathi besingakhala sikhulule uvalweni. Ngoba uma ungakhululiwe unenkinga. Ungaweqi umkhawulo. Sisho njalo isikhululo sethu. Owesabayo uyaweqa umkhawulo. Ngobunjani uyesaba. Owesabayo uyaweqa umkhawulo. Fika umuntu wesilisa afuna ukulala nawe ngenkani akhipha isibhamu. Ngoba usaba isibhamu usiyamnika lo mzimba wakho. Yini ungamtshela ngibulale. Uyoyenza ngithule ngifile kodwa ngoba ngingena ezulwini ngaleso sikhathi. Awungasele sengikwenza nje. Ngoba phela ngangisaba ukufa. Ukwesaba kunesijeziso. Ngoba naye lokwenzayo kusazojeziswa. Hayi ngoba ngingazwelani nani. Njengomfundisi nendaba esibuhlungu engengizizwe. Omunye uyise amnukubeza unukumeza ubaba wakhe akusabisa. Athi ungamtshela uma wakho. Sukuseyingane ke uvume nawe. Ngoba uyesaba. Isithe esibuhlungu kwesaba. Kwangathi uNkulunkulu angasiza sihlukane nokwesaba. Abafundi bacishe bacwila nolwandle ngenxa yokwesaba. Uthi uJesu asweleleni ngaphesheya. Ungena emkhunjini uyalala. Ufika isivunguvungu nolwandle luyadloma besaba. Bamvusa, Nkosi ulele noma sifa. Okuphuza umoya, waliphuza ulwandle. Wathi yini nesabe? Yini ukwesaba okungaka? Angikholwa, ngoba ukwesaba akuhlangani nokholo. Ukholo akuhlangani nokwesaba. Ngakho-ke ukwesaba kunesijeziso. Owesabayo uphelelwe ukholo ngoba uyesaba. Ukholwa nokwesaba akuhlangani. Hayi akuhlangani. Njengoba lisho izwi verse 18 ka 1 John chapter 4. Akukho ukwesaba othandweni.
Ngathi khona isisho esishoyo njengamaZulu. Sithi la khona uthando nendlela ikhona. Angadabula ebusuku umuntu ehlathini ngoba uyaphi entombini yakhe noma uyendodeni. Phume ngewindi bengawa laphuke. Kodwa akuboni konke lokho kudumani uthando. Lithizwe akukho kwesaba othandweni. So mawesaba it means you don't love God. Kubuhlungu nje kunjalo. Awumthanda uNkulunkulu. Kodwa umuntu uyamthanda umenzela noma yini uriske ngokuphila kwakho wokubanjwa ukuthanda. Lolu lwesikhashana. Mhlambe lolo lidinga ukufaka isikhogweni. Akukho kwesaba othandweni kuzoqala lelesibili uthando oluphelele luxosha ukwesaba lisho njalo leli vesi uthando oluphelele luxosha ukwesaba so uthando malihluleka ukuxosha ukwesaba aluphelele ukwesaba kunesijeziso ngibala izinto esizithola kuleli vesi akukho ukwesaba othandweni uthando oluphelele luxosha ukwesaba kunesijeziso number 4 nowesabayo akaphelele othandweni. Owesabayo akaphelele. Uvesi 17 wakhona besibheka u18. Uvesi 17 uthi ngalokho uthando luphelelisiwe kithi ukuze sibe nesibindi ngosuku lokwahlulelwa ngokuba njengalokho enjalo yena sinjalo nathi kulelizwe. Uthando uma luphelelisiwe lukaNkulunkulu kuwe uba nesibindi. Asikho nje isibindi ngoba uthando luphelelisiwe. Ngelinye ilanga kufika owesifazane ongenasimilo uJesu emenye umfarisi. Mayifika lo wesifazane onde enyaweni kaJesu khale inyembezi. Noma magama ugeza inyawo zikaJesu waphela wangekho imoto wakhandla ukufaka icathulo noma amasandla zicathulo eKristu ziyakhaba ngcolile inyawo zikaJesu ufika uyakhala kuzo qeda ukukhala uyayisula ngeenwele zakhe nywele ke uyayibona lezabelungzini beyithathu zenze ithawulo qeda ukuyisula khipha amafutha adulayo uyazigcoba washinda umfarisi wathi umfarisi uma lo beyindodana kaNkulunkulu bezobona ukuthi lo muntu wesifazane akanasinilo indaba ngabona kanti uhambeka kusho kuJesu ubone yakhe imcabango uthi uJesu selokhu ungenile la awukazi ugeza ikhanda lakho selokhu ungenile la awukazi usule awukazi ugcobe kwakuyisiko ke ngaleso sikhathi isihambi nje masifika ukhombisa inhlonipho usigeze ikhanda yabona ikubo 23 lithini lithi ugcobe ikhanda lami ngamafutha indebe yami yachithika so kwakuyisiko mayifika nje isivakashi ukhipha amanzi ungakamnika ukudla umgeze ikhanda ugcobe bese uyamsula ukhipha amafutha umsula abe right iJesu shaya ukuthi uyamhlonipha lo muntu sethi kuJesu wena ukazi ugeze ikhanda lami awuzange umgcoba wenzanga lutho kodwa lo wesifazane ugeze inyawo into enyanyekayo into enyathela noma yini uyadlula useza kulamazwe engifuna ukwasho uthi othethelela okukhulu uthanda kakhulu so uhlula ukuthanda uNkulunkulu ngoba uthethelela okukhulu ukuze uthethelele uyivumile izono zakho ngoba uzuvela uthethelela ungavumile uqhamuka uthando ngoba you have asked for forgiveness ngeke ulithole uthando kaNkulunkulu unjani ungavumile izono zakho izono ziyavunywa ukuze uthole lolu uthando ngoba uzulukho esihlahleni okusuka ama-orange kufanele wena ususe lento edala ukuthi uthando lukaNkulunkulu ungasebenzi ususe izono Zaka 28:13 ofihla isiphambeko sakhe ngeke aphumelele kodwa uzivuma zishiya uthola umusa lo musa uthola ngenxa yothando
awunalo uthando nje uyesaba ngoba uthwele izono. Usho njalo kuverse 17. Ngalokho uthando luphelelisiwe kithi ukuze sibe nesibindi ngosuku lokwahluleka. Yezwe usuku lokwahluleka. Ngeke ube naso isibindi. Ngikhumbula umama uDlamini wamapha emonto naye wathathwa wahlwithwa yena kohamba uqhulisa icala waqhula icala ezibini. Ngifuna ukukhuluma ngale part athi waba namahlobo kodwa ingekho into azoyenza. Uthi ke kwavele kwehla iscreen uyazibala izinto azibala uzokhuluma ngale nto engijabuke kuyona. Abesevezwa nendoda ebe eshadile ahambe nayo afika khumule abenqumo benza ucansi udlala iscreenini kusezulwini babuka bonke esenamahlobo ngoba ubuze bakho buzovela obala uNkulunkulu uzokususa engqondweni ukuthi laba abantu abangazi maphela sizikhothisa kanjalo abantu yamadoda ke singamanu uhamba emotweni umisa imoto nje uphumele ngaphandle komgwaqo ukhombe uthi abangazi abadlulayo ezulwini ayisebenzi indaba ukuthi awaziwa uNkulunkulu ukufaka amahloni wayesenamahloni lento ayibukayo laseqhamuka izwi lithi wawenzani la wathi ngangilahle indoda yangilahla yathi nama ngihambe ngibona ukuthi ngenzani awusiyawenza nawe na ngoba kusebenza wenza izinto ngoba uthi ulahliwe uyazijabulisa uyaziduduza ayisebenzi leyo mhlawumbe indoda ilahle unkosikazi siyaphuza izocasha ngokuthi ngaphuza ngoba ngilahliwe hayi kusebenzi lo sisazoma phambi kaNkulunkulu ubuze bakho kuvele yikho amahu isambulo 16 verse 15 lithi ubusisiwe olonda izingubo zakhe zimhlophe kuze angafunyanwe ehambaze yohambaze phambi kwabantu ukuthi abakwazi kodwa bokubuze bakho bamangale ukunqumo nje busisiwe olonda izingubo zakhe zibe mhlophe zihlanzeka egazini kuze kungabonakala ubuze bakhe ukuba novalo kungukweqa umkhawulo ngoba uthi yena ku-Isaiah 41 verse 10 ungesabi uqala nje ka verse 10 ungesabi so kusho ukuthi kungukweqa umkhawulo ukuba novalo isihloko sethu sinamhlanje sithi ungaweqi umkhawulo ungesabi ngokuba mina nginawe khohliswe yini ukuthi uNkulunkulu nawe uzwesabe nje athi ungaphela amandla ngokuba mina nginguNkulunkulu wakho ngiyakuqinisa futhi ngiyakusiza yebo ngiyakusekela ngesandla sokunene sokulunga kwami ukuba yimini uJehova uNkulunkulu wakho obamba isandla sakho sokunene nothi kuwe ungesabi mina ngiyakusiza sengifunde verse 13 sengwahlanganisile ngokuthi khona obengilandela uyamangala ukuthi u10 wamude kangaka ngase ngifunda u10 no13 so uNkulunkulu akafuni wesabe uvalo ususa ngepresence yakhe ungesabi ngokuba mina nginawe kusho ukuthi abesabayo abanaye uNkulunkulu ibuhlungu ukuba ngikhulume ngezwi abese kuzothi umtsibane yasehluleka thanda umuntu akashona uyangihlulela ungangihluleli mina hayi kushizo ungesabi ngokuba mina nginawe kusho ukuthi uyasaba ngoba mina nginawe kunjalo nje so ke bazalwane asilwe nalesi sithi esingokwesaba uNkulunkulu usinikelile kuwe wabe umkhawulo sitheke earlier on uNkulunkulu esemisile umkhawulo ungaweqi hayi ungaweqi number 2 sathi uNkulunkulu unikela izitha zakho esandleni sakho
abeselindela ukuthi wena ubaxoshe phambi kwakho, ungabavumeli bahlale nawe, ungasenzi isivumelwano nabo, funa babe lugibe kuwe. Ngokugcina inkosi ukuthi nini angazi, soqhubeka lana part 3 enkonzweni elandelayo. Asikhuleke sibongiswe. Baba ongcwele, Baba olungileyo, uNkulunkulu wethu nomusa, siyazithoba phambi kobuso bakho. Siyacela Nkosi ukuba usikhulule ovalweni. Uyabazi abantu abanovalo abakwesabayo, abesabayo ukufa ngenxa yovalo lwabo. Basize Nkosi besabe wena, bangasabi ukufa. Ngoba siyezwa kwisambulo ukuthi ukufa neHades nabo kuyophotha ethubini lomlilo. Ngoba ukufa kuyaphila kuwutho oluphilayo. NeHades iyaphila kuphotha ethubini lomlilo. Uma umuntu evuma kuhlala ukwesaba kuye, esaba ukufa ingoba kaphelele othandweni. Nkosi sisize sisabe wena. Ngoba ushilo ezwini lakho wathi uma sizithoba phansi kwakho uSathane uzosibalekela. Akasibalekeli nje ngoba siyakubambela, sizibona sihlakaniphile, sizibona siwutho. Siyakhuleka Nkosi ukusisize sisuse lezi zinto ezenza sesabe ukuza kuwe. Sisuse lezi zinto ezenza sesabe ukufa. Sikhulume njengamasosha noma njengeinsizwa zakwaZulu zakuqala ezazithi uyajabula wena usulapha empini. Zisho abantu begingqika befa ngeenhlamvu, bephethe imkhonto bebheke khona. Sisize Nkosi sibe nesibindi ukuze singesabi ngosuku lokwahlulelwa, sikufisa ukuza kuwe njengombhali weHubo 42 othi ngiyakufika nini kuwe, athi inyembezi ziwukudla kwami mini nobusuku, bayangihleka bathupha uNkulunkulu wakho. Sisize Nkosi, ushilo wathi abanamahloni ngawe na uzoba namahloni ngabo. Ngiyacela Nkosi usize nandi ibandla lakho. Ngiyakhuleka uNkulunkulu wami ngegama elinamandla leNkosi yethu Jesu Kristu, ufake ukuthi sesabe wena, singakusabi ukufa, singasabi isono, singasabi abantu, kodwa isono singasenzi, hayi ngoba sisesaba kodwa sesaba wena. Usisake lona loyo ufikile, uJesu Kristu inkosi. Amen. Ngicabanga ukuthi-ke siyaphela. Sikwazi ukukhetha singakhulekile abaseRoma 10:9 namhlanje. Hayi ukuthi zonke iy'nsuku ngiyalalela uNkulunkulu uma ezosikwenza. Roma 10:9 awukhulekwa abantu abangakholwa kuphela. Ukhulekwa inoma ubani ofuna ukuvula umnyango wezulu. Abathandayo wesithandazo abaseRoma 10:9 yacela basukume basho emva kwami bese ngiyabakhulekela. Simvume uJesu, masimvume. Yabona laba bathi uyisitha sikaSathane, bavuma uSathane. Siye kuvuma uSathane. Ngesivume inkosi yethu Jesu ukuthi inkosi uNkulunkulu wayivusa kwabafileyo. Sikhuleke egameni lakhe ngoba uRoma 10:13 esho ethi bonke abayokhuleka egameni lenkosi bayosindiswa. Abafuni abantu ukukhuleka egameni lenkosi uJesu. Siphakamise izandla sikhuleke. Nkosi Jesu, Nkosi Jesu, ngiyavuma ngomlomo wami ngiyavuma ngomlomo wami ukuthi uyinkosi. ukuthi inkosi, Ngiyakholwa enhlizweni yami ngiyakholwa enhlizweni yami ukuthi uNkulunkulu wakuvusa Nkosi Jesu kwabafileyo. ukuthi uNkulunkulu wakuvusa Nkosi Jesu kwabafileyo. Ngiyakhuleka egameni lakho Nkosi Jesu Ngiyakhuleka egameni lakho Nkosi Jesu ukuba ungisindise. ukuba ungisindise.
usathana ngimfuni, usathane angifuni, amadimoni angiwafuni. amadimoni angafuni. Ngiyacela Nkosi Jesu, Ngiyacela Nkosi Jesu, uphathe impilo yami, phathe impilo yami, uphathe impilo yomndeni wami, phathe impilo yomndeni wami, ungilondoloze Nkosi, ungilondoloze Nkosi, uzungivuse ngosuku lokugcina. uzongivuse ngosuku lokugcina. Ngiyabonga egameni lakho Nkosi Jesu. Ngiyabonga egameni lakho Nkosi Jesu. Amen. Amen. Ukhulekeke. Baba, egameni lenkosi yethu Jesu Kristu ophilayo, ngiyakhuleka Nkosi ngegama lika Jesu ophilayo ukuba Nkosi namba abantwana bakho bahlanze negazi lakho, bangcwelise, ubalungise, ubalungisele lolu suku ozobuya ngalo uzosilanda. Kukabili kusilanda kwakho, usilanda ngabanye okwamanje, kodwa khona lolu suku ozolanda ibandla lakho lonke. Noma ngabe usilande ngayiphi indlela, masilandwe uwena, siyacela Nkosi ukungasali. Xosha uvalo kulona loyo, usikhulule kulolu uvalo. Ngegama elinamandla lika Jesu ophilayo, ngiyacela Nkosi ubabiyele, ubagcine nemindeni yabo. Abanye basuka kude bezela bebengezile kumuntu, abazile ezindongeni bafuna izwi lakho. Athu Petro, singayaphi Nkosi masisuka kuwena ngoba mazophila kuwena. Siyabonga Nkosi, babusise bebengenza okungcono bangezila. Banye babo banamabandla abakhonza kuwona, kodwa wena ubamemile bahluleka ukunqaba ngoba ubabekela isibusiso. Sanamhlanje sila ekhaya sabo, babusiseke Nkosi, babiyele bagcine bonke kuze kube usuku lokuthi bavuke bangene ezulwini ngamasango. Sisazoqhubeka Nkosi nenkonzo yokushisa. Ngiyacela ukuthi ube kanye nathi, usibiyele, usigcine, usilondoloze. Siyazi Nkosi ukuthi umlilo akuyona into yokudlala. uSathane angenza noma yini, omunye asuke eseshile. Ngakho ngiyakhuleka ukuthi ubiyele Nkosi bonke abazothinta umlilo abazowuphatha, nabo ezobe beme kude. Kwesinye isikhathi kunezinto eziqhumayo, ingaqhuma yoshayisa lomuntu life liphuma amanzi. Kodwa sithembe wena ngoba mawusuqalile umsebenzi wokufeza, kusho njalo kwabaseFilipi 1:6 ukuthi uzowufeza umsebenzi empilweni zethu. Sinikela kuwena-ke Nkosi nale nkonzo, mase kuhanjwe bagcine bonke ubalondoloze. Dumo lonke sikunikeza wena, uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngicela vele samukele isibusiso khona manje, khona sisohlukana kahle. Ngiyazi khona mhlawumbe abanye bazophuma laba vele bahambe ujaha kwabo. Umusa wenkosi yethu Jesu Kristu nothando lukaNkulunkulu Baba nobudlelwano bukaMoya Ngcwele makube naloyo phakathi kwethu. Inkosi uJesu izibuye kulanda ibandla layo. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Amen. Nihambe nibe nokuthula kwenkosi. Kunomhlangano okhona ukuthi-ke ngizocela imoto sizimpinthe la ezingapha, hayi zonke, sengikhohlile ngathi kubalulekile, ezisondele ngapha ngoba soshisela leya ndawo ukuqala nokwenza umsebenzi wayo, sibone isebenza kahle. Bayifake ngapha imoto abanye, bese-ke siyashisa, mhlawumbe solushiya phakathi. Kunomhlangano we-executive kufanele ube khona, bese ngitshela-ke abazobe bengekho emhlanganweni obakusithole. Ngiyobona bakusithole nobani sebeniqhubeka nomlilo lapha. Ngenzela ukuthi konke ngoba silinde umlilo uma sihlale emhlanganweni, asazi ukuthi kuzohamba kanjani. Sicela ukuthi simshiye phakathi bese sibambe umhlangano, nibone ukuthi konke kuyenzeka. Sengithembe wena-ke Job, siyabonga. Ngicabanga ukuthi singacula, sesifike emaphethelweni enkonzo, bese singena enkonzweni yokushisa uJesu Kristu inkosi. Ukho okusalayo enhliziyweni nihambe nibe nokuthula kwenkosi uJesu Kristu inkosi. Mnikele malake lapho, hayi mana phoza